uJesu Kristu inkosi tata. Nami ndithi mandiye ndingene ke ndimbonge namo. Ndibonge uYesu. Ndibonge uThixo owenza ukuthi ndidibane nomama wandifaka ekhaya leZwi, mama uGumede. Ngoba soloko ndangena ekhaya leZwi, impilo yami yatshintsha. Nezimpi endandibhekene nazo, uThixo wandinqobela, nangoku usandinqobela. Uba zingakapheli kodwa ndiyambonga uThixo nokwazi ukuthi uThixo ufunwa kanjani, ufuna ntoni na. Ndiyambulela kakhulu uYesu nokuba nabazali kuye kube ngummangaliso empilweni yami ukuthi kwenzeka kanjani uyi-one kodwa ukwazi ukuhoya, usihoya sibanintsi kangaka. Ndiyabulela uthando osinika lona, ngoba kukho amaxesha uve uba uyaludinga. Ngoba thina ngabanye singasenabo abazali, singakhuliswanga ngabo, kodwa ndiyambonga uSomandla owenza ukuthi ndingene ekhaya leZwi. Ndiyabulela nokuthi uThixo andiphe amandla ukuthi kube khona nabanye abantu endikwaziyo ukushera kubo ngekhaya leZwi, nabo babe nomdla. Ndicela uThixo andiphe amandla ndiqhubeke nokuthi ndinyaniseke kuye, ndihlale kuye. UJesu Kristu inkosi, nani uThixo asigcinele nina empilweni yethu, nidlala irole enkulu kakhulu. UJesu Kristu inkosi tata. Amen. uJesu Kristu uyinkosi baba. Uxolo baba, ngisacela ukubonga. Izolo kade ngine-appointment nawe. Baba ngiyabonga kakhulu. Ngiyawuzwa umehluko empilweni yami. Bekungazathi ngiyesindwa, kunetshe elikhulu engilithwele. Kodwa manje ngiyezwa ukuthi konke lokho kusukile, ngilula. Ngiyabonga kakhulu baba, ngisho ney'ngcebiso okade unginikeza zona izolo, ngoba bekhona iy'nkinga ebenginazo njengoba kade ngibuza kuwena. Ngiyabonga kakhulu baba. uJehova baba kubusise, noma nomndeni wonke ekhaya. Ngiyabonga baba. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela obaba Nsibanda, umama, abazalwane bonke basekhaya leZwi, egameni likaJesu, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga baba uNkulunkulu osizayo ngeqiniso nokuvusile kulezi nsuku, ukuba ushumayele izwi ngesibindi esingaka. Sibonga isambulo uNkulunkulu akakunikeze sona, esisizayo, sisiza bonke abantu. Asigcine ebandleni lakho, asigcine emndenini wakho, kodwa sithunyelelwe kubantu bonke. Ngiyambonga uNkulunkulu. Ngelinye ilanga omunye umzalwane wangithumezelela umthandazo wabaseRoma 10:9. Ngawusho, nganginesimo engangasiqondi emzimbeni wami. Ngathi ngiwulalela, ngase sengisho nama abaseRoma 10:9. Ngawuzwa kakhulu umehluko emzimbeni wami, kungazuthi kunalento ephumayo, iphuma ngenyawo. Ngawuzwa umehluko, umzimba uqala urelaxa. Kwaze kwafika la nami ngingena khona egruphini. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiyabuza ubufakazi, abazalwane befakaza bebonga uNkulunkulu. Siyawabona amandla kaNkulunkulu. Baba uNkulunkulu ukumisile, uNkulunkulu ukugcobile. Sibonga isambulo uNkulunkulu akakunikeze sona, esisizayo, sisisiza sonke. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Bengike ngacela ukuthi ubaba ngikhulekise ngireporta indaba yokungena emkhosini, ngoba isimo sami bekungasavumi ukuthi kungadlula ama-hour amathathu noma ama-4 ngingadlile. Kodwa benginesimo bengisikhulekela, kodwa ngingazi ukuthi ngiyongena kanjani emkhosini kukanjena, ngilamba njalo kangaka. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngingenile emkhosini. Adlula ama-hour amathathu, adlula ama-hour 4, uNkulunkulu wami nami ngithandaza. Azange zavuvukala iy'nyawo ebezinginike inkinga uma ngabe sekuhlala isikhathi eside ngingadlile. Ngiyabonga uNkulunkulu oye wangihlenga, wangiphilisa, ngayizwela ukunqoba. Siyabonga baba uNkulunkulu ngesambulo akakunikeze sona. Ngiyathandaza ukuthi uNkulunkulu akufihle,
ngoba siyazi ukuthi uSathane akamthandi uma ngabe umuntu esetshenziswa uNkulunkulu ngalolu hlobo, uzama indlela eziningi zokumaka inkonzo kuye. Siyakhuleka ukuthi uNkulunkulu akufihle nesambulo esikuwe, asivikele, asifihle egameni likaJesu. Bengikhuleka ngithi Nkosi mfihle ubaba, sisize nathi, size singalenzi iphutha lokuthi simkhonze, kodwa simbeke njalo emthandazweni ukuthi uNkulunkulu amfihle, amvikele, amgcwalise, simsekele njengalokhu uHure no-Aroni bamsekela uMose. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela kubaba nomama, ngibingelele ekhaya leZwi, ngibingelele entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Baba umpostola, angiyazi noba bengicabanga okanye kodwa bengihlezi ngibuye enkonzweni. Kuloo nto engingayazi noba bengicabanga okanye bekwenzekani, kodwa kuthi kube khona into ethi izinto esizenzayo okanye izinto esasizenzile saze sangazivumi, like ukufuna ukuzibulala. Ungazibulalanga, ungaphuzanga amapilisi, nje ukufika kwayo laa nto emqondweni wakho ukuthi ndifuna ukuzibulala. Ubunzima obuphezu kwam bundongamele, ndifuna ukuzibulala. Oko noba uNkulunkulu wayizama, uNkulunkulu wakusindisa, kodwa kuNkulunkulu ufile. Noba ukusindisile ufile. Nezi zinto sasizenza singekakholwa, uye esangomeni, isangoma sihambe siyohemba ehlathini, ufike uphalazele khona okanye wenze noba yintoni, kuthiwe isithunzi sakho sifakwe lapho. Abathakathi uma bekufuna baza kuthola khona lapho. Kuthiwa loo nto leyo uzungcwabile. Isho njalo le nto ithi ngaloo ndlela uzungcwabile, ufile phambi kwaNkulunkulu. Yandikhumbuza ukuthi ku-Isaya 59 ithi indlebe yakhe ayikude ukuthi ngizwe, nengalo yakhe ayimfishane ukuthi ngesindise, kodwa kungenxa yobubi bethu. Kuthiwa ke ngoku uma singazivumi ezo zinto, yingako izinto zethu sithi siyakhuleka, izinto zethu zingabe zibophekile, yingoba phambi kwaNkulunkulu sifile. So kufuneka umuntu avume isono sakhe, avuswe, ayolandwa kwelaa hlathi wayefakwe kulo, kuloo mngxuma wayefakwe kuwo, ayokhushwa khona. uJesu Kristu uyinkosi. Yinto engifikeliso la, ngiyazi noba bengiyicabanga baba, noba yinto ibisenzeka, kodwa kuvele kwakhona loo nto. Ngoku nithi mangiyihlambulule baba. uJesu Kristu uyinkosi. Amen baba. uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngiyakubingelela baba Msibande nomndeni wakho. Baba, ngicela ukudlulisa ubufakazi baba. Bengiphethwe Nkosi idolo isikhathi eside baba, iminyaka ilingiphethe leli dolo. Nasekhaya lami nje lingisinda ikhaya, nomzimba wami ungisinda, konke kungisinda, kungekho kuhamba kahle. Kodwa ubaba sekhulekile enkonzweni yayisethukela, elokhunja lapha kaBambatha, wathi anasisukumeni sime ngeenyawo zethu siphakamise izandla. Wakhuleka idolo lahamba ngaleso sikhathi kuze kube manje. Siyabonga sithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngathi ubaba angakugcina njalo ekugcine bamsibande. Siyabonga uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngibingelela ubaba nomama nomndeni wonke wasekhaya leZwi. Baba, ngisacela ukuthula lo bufakazi. Baba, ngike ngalahlekelwa ikhadi ngeyi-16 njengoba bekuyiholidi. Ngathenga eShoprite, ngangena ngacosha nje intwanyana. Ngithe mase ngisethilini sengikhipha ikhadi lami lase-Standard Bank ngiyakhokha manje. Luthi ikhadi pheqepheqe, luthi ikhadi, ngaze ngachitha isikhwama lutho. Ngaphatheka kambi. Ukheshe wathi hayi
asikubekele eceleni iy'mpahla. Ngathi mina wesisi ngisawulibheka kahle le khadi likhona. Cishe ngilishiye esikhwameni lesi esinye ekhaya ngoba ngishintshe isikhwama. Hhayi nangempela ngigijime ngihambe ngekhaya. Ngifike ekhaya uma ngifike ekhaya ngibheke esikhwameni lutho ikhadi. Yimi loya ngiyajika futhi ngibuyele emuva. Ingqondo bese iyabuya ukuthi hayi no, before ngingene e-Shoprite ngike ngangena kaPep. Ngathenga nje okuncanyana. Hhayi ila ngisebenzise khona-ke ikhadi lami. Ake ngibuyele kaPep ngingena. Hhayi nangempela ngangena kaPep ngabuyela ngabuza ku-cashier wakhona. Hhayi ngamtshela ukuthi ikhadi lami abalibonanga yini. Hhayi wangibuza ukuthi shona isibongo sakho nama-initials. Hhayi wasevele nje elidonsa laphaya khona la ayekade lisho wathi-ke khona wanginikeza. Hheyi Nkosi yami ngiyabonga kakhulu, ngibonga uNkulunkulu. Hheyi uNkulunkulu wami usikhavile uNkulunkulu njengoba sisekhaya leZwi. Mhlambe Nkosi yami ngangingeke ngilithole leli khadi kube angikho ekhaya leZwi ngoba leli khadi liyathepha. Malithepha uClever nje owayeze emva kwami mhlampe ukube walibona wayezolithatha akhokhe ngalo aphinde ayokhokha ey'toro ayothenga ey'toro ngoba uyakwazi ukulisebenzisa without iphini. Hheyi wayezolisebenzisa ayiqede yonke imali ayithi phu. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngimbonga kakhulu angiphezi, umoya wami ujabule ngajabula ngathi uNkulunkulu ngeke ngisuke kuye. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi Baba. Ngiyabingelela nakumama nabazalwane bonke ekhaya leZwi. Ngithanda ukudlulisa ubufakazi Baba. Ngiyambonga uNkulunkulu ukunginika amandla. Saqalile umkhosi izolo, wanginika amandla, wayivala i-appetite, angikuhalela ukudla. Ngiyabonga ngalokho Baba. Obunye ubufakazi bami Baba, izolo ngithe ngifike endlini ngathandaza ngabo-6, ngathandaza. Ngithe ngiqeda ukuthandaza Baba, ngahlala mhlawumbe u-10 minutes. Usisi wami ekhaya wangithumela imeseji wathi, sisi angiphilile kahle, ngizwa isibhuku la esifubeni bese siphumela ngemuva. Angikwazi ukusukuma, angikwazi ukuphefumula, kubuhlungu ngalendlela eyisimanga. Hayi ngikhuleke Baba, ngiqeda ukukhuluma naye bese ngiyacela ukubana kuNkulunkulu ngimthumelele umkhuleko wasipha wona Baba. Awukhuleke abe sekhuleka ngokukholwa, akholwe ukuthi usindisiwe. Hayi-ke Baba, ngimthumelele umkhuleko bese ngiyamtshela ukuthi ngicela ukhuleke ngokukholwa, abeke ifoni esifubeni sakhe bese yawusho emva kwakho. Hawu salala-ke Baba, kwathi ekuseni ngabo-5 ngimsendela imeseji ngambuza, sisi ulale kanjani? Athi, sisi ungekukholwe lokho engikutshela khona, uyazi ngathi akwenzekile lutho. Ngivele ngakhuleka ngathi ngiqeda ukukhuleka emva kwababa ngathi urelaxa kancane kwangathi ngiyazumeka. Ngithe sengiphaphama ngavuka ngathi akwenzekile lutho. Ngithanda ukubonga amandla kaJehova Baba, simbonga uNkulunkulu ngokusipha wena nemfundiso zakho nemkhuleko osipha yona inamandla kakhulu. Angathi uJehova engaqhubeka ekuthwala ngamandla akhe. Siyabonga Baba, siyabonga kakhulu. Inkosi yomsa inibusise uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi Baba entambama. Baba ngokuthobeka okukhulu ngiyambonga uNkulunkulu. Ngiyambonga futhi angazi ukuthi ngizothini Baba. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiletha nje udumo kuye. Ngithi ulifanele udumo ngaso sonke isikhathi. Baba uNkulunkulu usenzele umusa ngawe. Siyabonga kakhulu Baba. Siyabonga uNkulunkulu ngathi angakubusisa njalo. Thangi Baba ngikuthumelele i-VN ngigula, ngiphethwe ingalo, ihlombe libuhlungu ngalendlela kungathi lilimele kuze kuya ngasentameni. Engikubongayo Baba, ubungakayitholi nokuyithola ngoba bese ngingasakwazi nokuthi ngilale ngalo hlangothi lolo. Kodwa ngalelo langa lelo noma ngabe bekusasebuhlungu ngakhona ukulala futhi ngalala ngalo hlangothi lolo, azange kwenzakale lutho. Ngavuka ekuseni ngizwa ukuthi ngingcono kakhulu. Mase izolo sengithola i-VN yakho la ungikhulekela khona. Kumanje Baba ingalo yami iphilile kahle. Ngiyambonga uNkulunkulu Baba. Ngimbonga kakhulu angazi ukuthi ngizawuthini. Ngathi abazalwane bebangahlala impela kuNkulunkulu. Balalele lento lena ositshela yona intshumayelo ezisakhayo
balalele imfundiso zakho nokuthi sihlale kuNkulunkulu, sithembeke kuye, simkhonze ngokweqiniso. Yiloko Baba okufanele, nokuthi sidilize udonga phakathi kwethu noNkulunkulu. Siyabonga Baba, uNkulunkulu ngathi angasigcinela wena nje sikhathi sonke. Siyakudinga Baba empilweni zethu, siyakudinga kakhulu. Baningi abantu abakudingayo, abahluphekile. Kunini Baba sihlupheka emhlabeni? Hayi Baba, ngiyabonga mina, ngiyabonga. Ngiletha nje udumo kuNkulunkulu, uJesu Kristu inkosi. Amen Baba, ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi, Baba umpostoli nabazalwane bonke, ngizophakamisa amandla kaNkulunkulu. Yini esingayinikeza uNkulunkulu ngendlela asithwele ngayo, aphendula ngayo imikhuleko yethu. Akukho esingakunika uNkulunkulu ngaphandle kokuba sigcine imiyalo yakhe, senze intando yakhe. Kufika iqulu labantu lizobulala indodana yami, uthi uzwe elele lakade elele khona kuleyo ndawo ahlala kuyona. Abantu bezomsindo omkhulu ukuthi sifuna usibanibani, behlome ngale ndlela mevula umnyango esebemhlohloloza laba ahlala nabo, bethi phuma ndoda, bengafuni ukuthelwa amachaphazelo. Hhayi ukuthi akakaze ayibone le nto, bekuzoxutshiswa kwenyoka. Batshelile wathi ontshontshe iy'ntambo zagesi usibanibani. Uthi angizange ngize ngizintshontshe, ngimangalile. Uthi bathi mebethi nje wena ontshontshe iy'ntambo zagesi, uthi kalula nje amandla kaNkulunkulu. Uthi emethi hhayi akumina, mina bengizilalele. Bajika bamshiya kanjalo. Ngibaphakamisa amandla kaNkulunkulu, ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyakubonga Baba umpostoli ngendlela osifundisa ngayo ukwenza intando kaNkulunkulu. Ngiyabonga uNkulunkulu akukhulise, uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi, ngiyabingelela Baba, bingelela abazalwane bonke ebandleni lekhaya leZwi, bingelele nasentabeni yendlu kaJehova. Ngiyabonelela, ngiyathulisa kakhulu nasemndenini kaBaba, ngiyathulisa egameni likaJesu. Ngiyambonga kuBaba uNkulunkulu Baba ngento angenzele yona. Phakamisa nje amandla kaNkulunkulu ngendlela emangalisayo. Bazalwane, ukuhlala kuJesu kuhle, uthi umhlabelele kunokuphila okuphakade. Baba, tenkolela umntanami eqhelile kude nami, useThekwini la funda khona. Umntana nje ngigcina ekuseni u-right, kanti emini uzo-attack-heka ngendlela nje naye bengayinakile. uJesu wama nami Baba, kuthe nje ngabo-4 sesiyezwa ingane send i-message mase ngisesibhedlela. Ngiyambonga uNkulunkulu Baba ukuthi ungilaphele ingane. Ngimsendelile ngisho umkhuleko, qale ngafonela omunye umzalwane esinaye futhi khona la egruphini, wangikhumbuza ukuthi hayibo, wexola isenda umkhuleko kaBaba, ngasenda, ngikholwa bazalwane, ngasenda futhi ngisende Baba lo wawusemandleni kakhulu. Nakho ngesikhathi Baba ngathi uthaka, yilo ngusendile. uNkulunkulu wangenzela isimangaliso. Umntwana fona naye sikhuleke naye, ngiphinde ngimtshele ukuthi ungayeki ukulalela umkhuleko, ukhuleke noBaba, khuleke nje umlandele kuRomans 10:9. Baba, ngiyambonga uNkulunkulu, ngenzela into eyibukwayo. Ingane ibinenkinga Baba la ephathini yakhe yangasese, amabhola la awu-2 elilodwa belinenkinga, linyuka kubuhlungu, evuvukala. Angazi nje leya nto bimbambe nje imawala. Kodwa nje uJesu ngoba uthe uthi maye eklinikhi, kodwa eklinikhi abunganga bakaphuthume esibhedlela. Odokotela-ke basebethi hayi, uzo-odela udokotela wespesheli. Kodwa nje ngiyambonga uNkulunkulu Baba ukuthi emva komkhulekwa, umntwana kusenje namhla ephila Baba, sokwehle ngisho ukuvuvuka. Ngiyamdumisa kakhulu uJesu. Sezoya nje ukuthi bayowenza ama-check-up, kodwa nje
uphilile egameni likaJesu. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu oyinkosi. Impostoli Babonsibande, Mamontsibande, abazalwane bonke entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, abazalwane bonke kwikhaya leZwi. Babonsibande, ulokhu njalo usithumelela izinkonzo zonke, kakhulukazi izinkonzo zokubonga. Nkulunkulu wami, ngiyanxusa, ngiyacela usiphe ukubonga laba bantwana bakho abasikhonza ngezwi lakho usuku nosuku. Maye waze waba mkhulu umsebenzi, kodwa nakanye ani-complain. Kwangawo uNkulunkulu anganiqhuba njalo, niqhubeke nokusipha izwi lakhe. Ngiyaxolisa ngokwelula bazalwane. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabonga. Jesu Kristu uyinkosi. Ngicela ukubingelela. Bingelela ibandla lonke nje. Ekhaya leZwi. Bingelele ubuholi. Nkosi yami, uNkulunkulu asigcine. Siyabonga kakhulu kuficwa leli thuba lokuthi aphinde uSomandla asithinde, asikhumbuze ukuthi kulesi sikhathi akukho esingakwenza kuphumelele uma konke singakulethi kuyena. Siyabonga ukuphinde sithole ithuba lokuthi siphinde siguqe, sizilahle kuyena, sicela impumelelo yey'nkonzo ne-protection yenkonzo esiya kuyona ekuyinkonzo kaJulayi. Siyabonga kakhulu. Nkosi, siyabonga ukukhuliseka nje nokuhlala njalo sibanjwe ngesandla somsa. Nkosi, kuyisimangaliso, siyabonga. Buningi ubufakazi obusalayo, ngenxa yobuningi babo senzeka izinto mhlawumbe ujabule ugcine sewukhohliwe ukuzibeka. Ngakhuluma ngelinye ilanga ngenkinga yekhaya nokuthola kwami indoda eyangenzela umsa nje, yangibiza inani engisaba nokulisho ngoba lilincane ngendlela eyisimangaliso. Angibuthulanga ubufakazi. Lokhu ngibona sekukhona uma sengikhokha leli nani sengathi le ndoda isithanda ukungena ehlathini, ngase ngiyabona ukuthi hayi mina engingavanga ngize ngimdumise uNkulunkulu. Indoda yanginika nje inani elincane kakhulu, eliyinani elingango-6,000 ngomuzi isimangaliso omusha. Isimangaliso sikaNkulunkulu kangisibekanga sizwakale ukuthi uNkulunkulu wenzeni. Ngiyaxolisa kakhulu ukuthi ngenze sengathi kokuhlakanipha kwami ngilibonile lelo luphutha. Angihlambuluki-ke nokho, kodwa ngixwayisa abazalwane ukuthi noma yisiphi isimangaliso uThixo uyafuna sisenze sihlale obala. Ngithe mase ngithi endodeni hayi, kusho ukuthi asiyeke yasehlisa imimoya nje ngiphume kulesi sivumelwano ngoba angeke ngikwazi ukusimela. Wathi cha, kulungile, asiqhubeke naso. Ngithi cha, siye sinda phela kumina ngokwenani okuyilona olufunayo, ngoba wawungashongo kanje. Wathi hayi, asiqhubeke kulona. Ngase ngiyabona ukuthi iphutha likumina. Ngixwayisa nje abazalwane ukuthi asililethe udumo kuNkulunkulu ngaso sonke isikhathi, ngoba uNkulunkulu akajabuli ngomuntu ongabuthuli ubufakazi. Noma kwenzeke ngingenayo inhloso embi, kodwa ngiyakubona ukuthi kwaba kumbi phela. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngibingelela ubaba nomama, abantwana bonke ekhaya leZwi nasebandleni entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Baba, ngicela ukudlulisa amandla kaNkulunkulu, ngicela ukudlulisa ukubonga ukuthi uye wasifundisa ukuthi sikhuleke uRoma 10:9, nokuthi usifundise ukuthi igama elithi uJesu Kristu inkosi lingaphumi emlonyeni wethu. Izolo ngihambile ngiye emsebenzini, ngiyacoshwa imoto la ekhaya. Ngithe sengizofika emsebenzini
sekuseduze nje imoto yaphuma emgaqweni yaphaphalaza. Bengihleli ngaphambili no-driver siyisobabili, yaphaphalaza imoto ukuba ibheke emahlathini. Wabasathe u-driver uyibuyisa ngala, ishone ngala, uyibuyise ngala, ishone ngala, and ibifuna ukuyosifaka emgodini omkhulu, udonga nje olukhulu. Lapho sivele sathula, akekho besikhuluma. Yaze yama nje singasazi. Kwaqhuma isondo ebelingaphambili eliqondene nami. Ngakhumbula ngithe nje mangiqala nje ima, ngakhumbula ukuthi ngithe mangiqala ngingena kule moto, ngavele ngathi uJesu Kristu uyinkosi ngaphambi kokuthi ngiqhubeke ngikhulume naye. And ngithe nje mangiqala ima imoto ngathi, hawu, uyazi kade ngingena kule moto ngithe uJesu Kristu uyinkosi. Engisho ukuthi-ke bazalwane, ngiyambonga uNkulunkulu, igcine ingaginqikanga imoto, siguxuzeke saxukuzeka. Kodwa yaze yama-ke imoto, yalimala, kwahlephuka obhampa, imoto yalimala ngoba ibisihamba la kungekho qobo umgwaqo. Ngiyambonga uNkulunkulu, nginobufakazi ukuthi lisebenzise igama elithi uJesu Kristu uyinkosi. Lisebenzise kusekuhle, ngoba ngalesi sikhathi besekwenzeka yonke leya nto, bengingasakwazi ukulibiza. Akuzange kufike ukuthi ngilibize, akuzange kufike ukuthi ngikhale. Kodwa uthi umama owangifaka ekhaya leZwi, imoto uyibonile, ubesemgaqweni, uyibonile imoto iyenza yonke leya nto. Uthi ngathi nje uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, ngoba ubeyibona leya moto, ubeyazi ukuthi imoto yomntwana osebenza laphayana. Ngiyambonga uNkulunkulu. Ngithi bazalwane, lisebenzise ithuba lisekahle. uJesu Kristu inkosi baba. Ngixolisa ngokudelitha ngihlulwa u3 minutes, sorry. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu ungena kwami ekhaya leZwi. Ngiyabingelela kubaba ekhaya leZwi nentaba endlu kaJehova yabonelelwa. Ngibonga nje ukungena ekhaya leZwi, ngibona umehluko empilweni yami. Ngike ngafaka okweshumi endlini kaJehova. Ngiyambona uNkulunkulu ngenzela imangaliso. Imali ngiyahlala nayo, sengiyakhona ukuhlala nayo ingapheli. Ithi noma iphela kube khona usizo engilitholayo, umuntu ayi-ofarishe yena athi ngicela ukwenzela ukukhokhela isikweletu ngemali ethile, ngicela ukukhokhela isikweletu ngemali ethile. For the first time ngiyaqala bazalwane, futhi ngiyambonga uNkulunkulu ngendlela emangalisayo ukuthi usuku nosuku uma ngidiliza lolu donga, ngiqhubeka ngiludiliza, ngiyangibona uNkulunkulu ezibonakalisa empilweni yami. Kuye kungiphathe kabi-ke nokho ukubona abantu beyingabaza lento yokuthi ngempela lezi nzipho nalezi zinto esiyigqokayo, nalokhu kupenda sibapendayo, nalokhu kucokama, asisabonini ukuthi ngisho ezulwini lento uyayibona nje ukuthi ungangena kanjani nje nalezi nzipho ezinde kangaka, nalabo sheqa abagqokwayo. Into esowubala nje usathane uyasiphuphuthekisa singaliboni iqiniso. Manje ngiyambonga uNkulunkulu ngoba kimina kuyakhanya. Ngiyambonga uNkulunkulu kungiphunyula ogibeni lomcuphi, ngoba isicupho lesi asicuphe ngazo ukuthi singaphunyuki kulolu gibe. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ena ogibeni lomcuphi siphunyukile, njengenyoni saphunyuka ogibeni lomcuphi. Manje kusemkhulekeni wami nje ukuthi Nkosi yami, ingathi uNkulunkulu angavula amehlo abantu bonke, abazalwane bonke, intsha yonke, wonke umuntu okhona emhlabeni, ukuthi uNkulunkulu uyena othi ezwini lakhe, yibani ngcwele ngoba nami ngingcwele. Ubungcwele uma sidiliza udonga siba nabo. Siyabona i-practical example ukuthi izinto ziyaqala ukwenzeka uma udiliza lobu donga, uma uhamba kulobu bungcwele. uNkulunkulu asisize bazalwane, kusemkhulekweni wami nje
khuleka kanjalo. Khulekela bonke abazalwane. UJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi tata. Nami ndithi mandike ndingene ke ndimbonge namo. Ndibonge uYesu. Ndibonge uThixo owenza ukuthi ndidibane nomama wandifaka ekhaya leZwi, mama uGumede. Ngoba soloko ndangena ekhaya leZwi, impilo yami yatshintsha. Nezimpi endandibhekene nazo, uThixo wandinqobela, nangoku usandinqobela. Ngoba zingakapheli kodwa ndiyambonga uThixo nokwazi ukuthi uThixo ufunwa kanjani, ufuna ntoni na. Ndiyambulela kakhulu uYesu, nokuba nabazali kuye kube ngummangaliso empilweni yami ukuthi kwenzeka kanjani uyi-one kodwa ukwazi ukuhoya, usihoya sibanintsi kangaka. Ndiyabulela uthando osinika lona, ngoba kukho amaxesha uve uba uyaludinga. Ngoba thina ngabanye singasenabo abazali, singakhuliswanga ngabo, kodwa ndiyambonga uSomandla owenza ukuthi ndingene ekhaya leZwi. Ndiyabulela nokuthi uThixo andipha amandla ukuthi kube khona nabanye abantu endikwaziyo ukushera kubo ngekhaya leZwi, nabo babe nomdla. Ndicela uThixo andiphe amandla ndiqhubeke nokuthi ndinyaniseke kuye, ndihlale kuye. uJesu Kristu inkosi. Nani uThixo asigcinele nina empilweni yethu, nidlala irole enkulu kakhulu. uJesu Kristu inkosi tata. Amen.